Bakhaya ngilela ubobo kwamanyathi umfowabo waseNuthi. Manje ngiphethe insizwa lapha ezingivashe lapha zizizwa niyaphila kodwa kanza ukuthi siyaphila. ake nibingelele ngizwe ngibingelele bese nichaze ngobani ngilela nje. Sengifile mina ngalelekile mina sengifile ngalelekile mina sengifile ngalelekile sengifile ngalelekile sengifile mina ngalelekile sengifile ngalelekile sengifile ngalelekile sengifile ngalelekile mina sengikhona mina ngalelekile mina sengifile ngalelekile sengifile ngalelekile mina. Siyabingelela ezazi nasehla obingelelayo ucebane lo umfana kaMbatha endaweni yasemahlabathini olundi edlele. Sanibonani bonke babukeli. Kodwa Ngiyaphila. No, awusho ukuthi kama ususho ukuthi buyaphi olundi endaweni yasedlele. Yebo, Ufika nemculweni. emculweni sekunesikhathi ngikhona kodwa nje uqala kwami ukhipha album cishe ngo-2018. Okay. Kodwa nje lokhu amademo ngidala ngikhule nje cishe bengisafunda esikoleni ngisemncanyana. Was it them? Ngazibili idemo. Uyenzaphi idemo? Kwakusekhona khona la emakhaya kuzolundi. Kwesinye isitulo sasizokwenza ukuthi asezondela. Yeah. Ngoba somuntu nokwakuthiwa uMandla. Shuthi nje lento yomculo ngakhula vele kuyinto engangiyithanda. Uyinakile. Kanjalo. Yes. Lapho kanti noma sekufika lapha eGoli 2015 ngahlangana nje nezinye insizwe eziningi okuhlala sidlala iginci sicula kumnandi nje kwathi ngo-2018 sakhipha album ngaphansi kweqembu ngafika show nango-2019 kwayisine track ngaphansi yayithi ngihostela phansi ibhala Manje abafika lishona. bafasho basedlele Yilabo. yebo yiphili phela Nalisaphi phela. iqembu into nje mayisebenza nomuntu uyohlala inento ethile noma nje niyenza kahle ngohlelelweni kodwa nje abantu abaseceleni bahlezi uzokhanda igroup mhlawumbe nikhande iqembu nomuntu bese kuba khona umuntu bethi hayi wena uyashaya ungayimela wena ulimaza umculo lonto. Yazi awusukhalukhala le ukuthi kunabantu abangena kuthiwa cha uzokwesenta uyabona umcemane mali ungasomcemane wena zokuseka thina wena. Sikuthi ngoba basenomntwana kwabi ukuthi mina ngowamanyathi ngizomhlawumbe kwentonto wamanyati anginiseke nobabili ngingafuni ukuthi sekufuna usewakithi ngathi hayi man cha amafashion mina ngiyawazi ngwazi nestage ayi kwakuyinto leyo kwakuyinto ethi hayi sayiqhubeka bafika ke lapha nami sengingumqemana ke senimele cishe ngo-2021 yeah ngangikhipha album nayithi ngiyajala tu. Okay ngiyajala tu ngiyajala tu la mina ngiyajala kwakuyileyo ke kwathi ngo-2022 ngakhipha i-sim track yayithi weekend ebhizi. Okay. Ngo-2023 ngakhipha i-album ethi ukhethile uyona lekugcinela kwayileyo ke kwase ukuthi kulo nyaka angakazi angabi nasiqiniseko sokuthi ikhona engathi izoza kodwa ingoma ikhona emshini sengayizinto mhlawumbe nazo phela imali hambe kuyisha ukuthi inhlanhla imi kanjani bakhona lo bhodle ukuthi emva kokuthi umsebenzi masukhona uzophushela ngendlela kuyona kodwa le mculweni ngikhona noma igama lami lingakafiki lapha engifisa ukufika khona kodwa abaningi sebeyangaso ukuthi ke phela ukwazi nokuduma kuyinto ezivele ezihlukene kodwa nje abantu abaningi bayazi ukuthi makukhulunywa ngomqemane wasolundi lo mfana okwadenda lo mfana. Okay. Uthe ufena amfashion emculweni mhlawumbe ke kulabo abanje mhlawumbe abanye abakhona uthe uzawuphidile mhlawumbe ufika ucula vele wena awuzophi bese umcula vele. Mina lento lena shuthi nje ngidalela mina ngihlale ngiyiphambilaza kuthiwa mhlawumbe sengiyagida ngazalwa ngicela isicathameya ngimngaka ngisho ukulida isicathameya ngiqale ngenza u-grade 2 ngiyiphambili angazi kuba semuntu hayi udeze phambili hlale phambili ngasuka esicathameni kwaumaskandi ngaphambili futhi nje ngihlale ngiyiphambili kwakufika lapho cha ngihlale ngiphambili kodwa nje ziningi insizwa nje esikuhlala nazo sidlalela iginci baningi oxolo mfowabo zibuku
ocabashe umzulu wamnyando umyovu bafethu bafice hostela baningi nje online ngihlale nje ngithi kuphela futhi ke lento yomculo noma ungayinaki kodwa uma unothando la uhlala nabantu mhlawumbe ababhizi ngayo nawe ungathi uthi uthi ke ngibuyele ngapha uyabona cha kuningi khona so abalandeli nje mhlawumbe emculweni wakho kaMcemane uma ukhona kuwa ku YouTube ukhona kuma online stores benza njani mhlawumbe noma uzothini kubo ubonayo ngawo kuzona zonke nje itoro za online ma digital store umculo kaMcemane khona noma ke ngeke ngithi wenza kahle ngoba phela ngeke ngizengikhohlisa umuntu ngento nazo thi yangena afica ibona ukuthi hayi yena uyeza nje kushuthi khona lapho kusashoda khona yabo nami inhlanhla kavele ngakini kodwa nje ngiyabancenga namanje uma usesha nje ukuthi uMcemane ngiyavela impela ukuthi unami album lana ngisikuthe kanjalo kanjalo ngiyavela nje uMcemane ngiyavela lapho ngiyacela ngiyanxusa ukuthi umculo wami uyatholakala ndawo zonke itoro zomculo za online ngiyamcosha impela uMcemane lapha kuma festival kuma shows kwezakalana lapha ema festival noma ngaka zuzongakanani kodwa ke phela khona lokho okuncane ngoba singabantu nje asilingani namandla ethu awalingani kodwa khona nami lapha ngicosha lokho okuncane ngivele nemicimbi eminingi yezwa ubhuti weMC Ngubane uMC Mshazi osisi Mantombela njalo nibambe kanjalo lapho bo MC basegoli leyo nto le ikwenza ukuthi phambi kwamehla abantu bekujwayela abantu thamba kuyenza lapha thuthu yazi abantu nje bazi ingoma umuntu abamazi ngempela ukuthi awuphakathi phela uMcemane ngoba lo uyabo uyabona namhlanje uMcemane angidla amandla oMC ngiyaxoxela nje indaba ya promotions yangcangethini ngesizathu esithini abaculi bebonakala bebecula but bengabonakala ukuthi bathengisa ini so abaye bantwini ukuthi umuntu uma befumqasha kubona lona into engiqashayo but lokhu kuyasebenza kakhulu ngiyacabanga kuyasebenza kakhulu no ngelinye side ayikho into enhle phela ngenapho ukubala kwelinye side kuyashaya kodwa nje uma uMC ngakho ufanele uxoxisane nami ubungilalele ngizokulalela nawe ungilalele silalelana ngoba phela ufuneka la kufanele sisebenzisane neqiniso kube kuphela no lokho futhi hayi no ngiyakuzwa kanjani kunje unye nje ke ungathi mhlawumbe ufuna ukutshela khona mhlawumbe thina emakhaya ikuphi mhlawumbe engakusho nje emakhaya ngiyazi baningi abafowethu abanye bathanda umculo iculo lento yomculo sengathi ungazalwa nayo ukhule ngayo uyibuze ngoba uma ufonela nje mina nje uMcemane nje uMcemane ingoma lapha ekanjena ngicela ukuthi ngingenza njani ukuze ngiyirecord ngabo sengikhiphile ingoma ukuze ngiregister online ngenza njani anosibuza ngoba kwesinye isikhathi umuntu mhlawumbe ubona mina ngivela kaningi ma promotions egoli ngapha niculele ekhaya egcineni akukho akubuze kimi egcina kuthiwa uMcemane kade angiyona lento mhlawumbe umuntu ayitshela usekuyo akezwe ngayo umuntu abuze ke umuntu nje ukuthi usizo nginalo uma ngingenalo usizo ngizokutshela ukuthi hamba kubani nobani lapho uzofika akunokuza kodwa nje ngiyakholelwa ekuthenini ikhono alibe phambili umculo uthande uwazi ulandele yabo lapha uMaskandi ke sime kanje uMaskandi useyinhlangothini ezimbili noma sinesisho ukuthi uluphi naluphi abalele ngobuningi abalele abanebandelanga abanebandelanga so uma ngabe wena ubonakale ungalolu hlangothi olungapha uphatha nje uma ngabe kubona hlangothi olungapha wena laba ngapha sebedinga uMcemane uyabheda ngokubonakala ngapha nalapha abayibona ukukhuluma ngabantu lona usengapha uphatha kanjalo ukuthi ungasazi ukuthi kumele ukhulume ngona khuluma nobani ngiyasicindezela kakhulu nje thina singakabe nalo igama elingakanani ngoba ngisho ngabe kuthiwa ngifuna ukuphawula kufanele ngigcine ngithule ngoba ngizolahlekelwe laba abantu abawu7 ebebengikhonzile bakulele sibetha kwaNtu emchemeni ba egcineni sengale ngcono uvela uthule ngisho bethiwa lokho uhlule ngisho ukubongela lowo umculi lo wenze kahle ngaleso sikhathi kuzothi awungeke ubani uyabhetha ngoba ugcineke uthuleke noma ngafika abantu bafike bephikisana ngoba banalo uthule ngoba uzokulahlekela lo muntu leyo nto lesifakele incindezi enkulu ngoba kugcina sengathi sidla amandla abantu abaphile kanti amandla omuntu awadliwa phela kwazi ukuthi kwazi saphila kufanele sithule
ngoba ngeke uzumncome ngoba nami ngikuyo lento yomculo yes uma ngeke ngimncoma ke impela sengivakele esikhulu isihlaba sokuthi lahlekelwe lawo bantu laba bathi bathanda ngoba bathanda nje vele banendawo yababhilo ngakubo banendawo yababhile ngakubo so ngine nasengikhona yabo kahle kahle kodwa sengithe ayisivele beqheleka ngaleyo ndlela leyo ukuthi ayisekuthi ayimntomane uyabheda wathi ngisho ngabe ethola into engangisho iqiniso kodwa nje nezaso ukuthi laba abanye bahambelana nalo muntu ebengibeka iqiniso kuye vele bazoyichitha kahle kahle ungakuvuma ukuthi abalandeli banqoma imilomo nini ukuthi ngaphawula ngezinto kakho bathiwa mhlawumbe umculo laba phezulu wezinto errong angekwazi ukumcorrecta wena usabela ukuthi uzobe sekukhulunywa kuthiwa uyabheka ngeke futhi ngize ngikwazi ngiyoqothi vele ngithule nakho ngeke ngize ngikwazi mhlawumbe ngoba nosizwe lento leyana mhlawumbe umbono wami ubunga kwenza ukuthi hayi mhlawumbe nacabanga ngendlela kodwa ngeke ngoba abalandeli ayibanga bahamba ngezinye indlela ubambe ngendlela yabo manje ubambe ngendlela yabo kahle kahle asikuvuma ukuthi lena abaculi angisenawo izwi emculweni wenu senacontrolwa abalandeli yebo siyacontrol impela kakhulu yebo khona iculela bona vele kodwa manje ifreedom nanisenayo ayikho ngoba nokujaja nje ngoba singabaculi asilingana singabaculi asikazuzi sonke khona sebezuzile khona akazuzi yabo uze kuthiwa nje modibana nami mhlambe ngihambe ngiyimakethe la ngiyivule umsebenzi ngqomo ukuthi hawu tshela umqemane lona ukuthi dibele emafemini loyo kanti izinga labantu alilingani ungaze ugcina uphila impilo manje egcineni mawuthi uyivala ethi ubani usayitshela ugcina ungasazi kahle kahle okuyikhona nongeyikho ukuthi kahle kahle khona ukuphile kanjani uphile kuphi hayi futhi yabona leyo ngiyayibuka futhi ngoba umculo njengoba lokwanibhadala umculo akwasibhadala so ke kuyaphoqa ukuthi umqemane ugqoke udle ugeze usupport ekhaya so ubuye efemini ngempela kumele efemini uma ngabe uzengenayo kumele noma yanga efemini ube nento eyiphilisa ngayo so uma ngabe khona umuntu ethola ugqoke ibhusi lo ovala ungcolile sizothi uyangcola kanti semsebenzini esengcola naye la sebenza khona bephinde bemangale futhi uma sebebona nje umqemane eseyihambela nje ngenyaba bebona umqemane mhlawumbe enza nje lento naye ngisho ngabe kuthiwa mhlawumbe ngisekhaya izinto nje eziningi nabantu umculo kuba sengathi kufanele yena aphile enye impilo engeyona kuba sengathi umculo mfana umuntu ongakuphila leko ke sibese ngokunye yabona nje thina sibasemakhaya yazi kuyo studio lapha ekhaya nomculo ekhaya hayi usuyavela wensizweni usuyabheda umfana usuyamphela ukuthi umfana awuthi yabohlala phansi indaba isingaka isinda yonke into oyithinta isukise emehlweni abantu abantu vela kwenzeki bethi nje lo muntu right bonke hlala kukhona noma ngaphambuka noma ungaphikisa ababili nje bethi yabo sekuba indaba enkulu impela nomani oyenzile kakathi kwakuhlala noma ngathiwa noma nje wakuhlala ekubheke ufika usemehlweni abantu khona awunankinga lokho semehlweni kodwa umuntu akakubeka umuntu akubeke bese ecaba ukuthi umuntu uyaphila yebo akakwenze ukubeke phezulu but acaba ukuthi umuntu uyaphila yebo ngoba phela uzama kunankinga ngoba sonke sizama imali uma ungabulile umuntu nje uyabona uzama nawe ngendlela engayiphazamisi injabulo yomunye umuntu yabo usukuzama kahleke lapho okubuhlungu ukuthi bese uzama ngendlela ephazamisa injabulo yomunye umuntu kodwa nje uma ngizama nje mina njengomqemane ngisho bethiwa ngenza kodwa mangaphazamisanga injabulo yomunye umuntu ngizabela ngendlela mhlawumbe mawubona ngimakethe uma ngibona ngene efemini ungamangani ngifuna le mali le la usebenza khona ngoba nasemculweni nakhona ngonemuntu ngizama khona njalo ukuthi ngiqhubeke lento okuyiyona engazalwa ngiyithanda aqhubeke ngiyithanda no mina kuyinto engikhule ngiyibona ekhaya ebaleni thina lapha ekhaya noma ngathatha ongilama noma ngathi ngoba sengiphambuka noma ngathatha nombani ngeke ngithothi ngicina noma ngathatha udadewethu engimelama ubhuti engimelama noma ubaba into nje ukuthi yayisekhaya noma kuba bengasekodwa nje umculo into yasekhaya hayi wena into yasekhaya icathameya ekhaya yonke into emasontweni kuphi kodwa nje umculo into yasekhaya impela no bafuthi sahle nensizwa lena idlebe umqemane uMfokambatha engiphinda ngicela futhi ngicela singakhohlele ukusubscribe siyangicela futhi ama-subscribers siyawathanda mawusubukile nje subscribe like ucomment bafowethu no mina mqemane ngibuzile nginele ungangibekela mhlawumbe ufuna ukuthi nawe uyibekele wona ungabuzwanga yini yebo hayi akuningi kakhulu ukucela nje support bafowethu ungangijaji ungazungezwe ungangijaji ungazongibona uma ubezwe bethi
khona umuntu okuthiwa umqemane lo mfana thiwa ngapho lo ndedlela wowulalela umculo wami ngaphambi kokuba unjani ungezwa ngomuntu othile mhlawumbe ngixela nawe bese uthatha isayidi bese uthatha isayidi niphe indlebe nawe ungibona mhlawumbe ngikhona estage no futhi mina sengizama ukubuza kwakuningi mhlawumbe umqemane bekhona bekuphethe nje mina ngifuna ukuthi ngithi ebantwini yabo mhlawumbe angisakubuzanga mina lokho no awubanike abantu cha umqemane umfanyana nje okhululekile ngisho ukukhuluma ke mina ngiyixoxela nje uma ukukhuluma okuhle ongenayo into awusingakhuluma impela esikhathi eside kabi lapho esizophazamisana khona mhlawumbe mawuthi ke uyongibona lapho kahle ukukhuluma ngothanda futhi angikwazi amagama akho mayisehlaba cha angikwazi ukukhuluma into kanjalo cha futhi okhululekile ophila na wonke futhi umuntu ngaso sonke isikhathi phakathi kwabantu ngiyaphila ngisho ekhaya makuhlangana insizwa ngikhona nje impela ngiyafika ngibize kwamele ngihole iviki ngiyalihola kwamele sivikisana kodwa kanti sizovikisana nje umntwana nje mina umfowethu my boy umfana nje omncanyana khona ngakhulu kangakanani yabo ngiyacela ke nabanye abantu abangakezwe ngumntwana nomculo wami uyatholakala ndawo zonke bese kuwukuthi mhlawumbe uma kukhona omunye okuchazela ongeyikho ngami ngelila ngiyafisa nje sondele kimi usondele nje kimi ufike ubone ukuthi lento le abakutshela yona ungabi nankinga nami ungazisondele kimi ngijashile mina sondela wona nje kimi ngoba mina ngumuntu ovulelekile futhi ngisho ey'ndaweni ey'ningi uyongithola ufike usondele ubese ubona lento le ufunzwa yona mhlawumbe ngempela uhlezi yona negubu ngami okungelona yabo bathi uya hotspot inzondo bathi njalo abantu izondo ngezondo yakho mhlawumbe ungiphila nje khona umuntu wazi ukuthi ngenhliziyo le ngingaze ngibe nami la ngiphila nabantu abaningi kabi yabo ayikho into engiyikhonza ukudlula umuntu mina ayikho engiyikhonza umqemane lohleli labafethu umfokambatha ledlebe siyacela futhi ningena lapha online stores nenze njalo ngenjwayelo niphinde futhi apha kuma-stand podcast bafethu ningene nenze njalo nisubscribe nilike nicommente siyakuthanda lokho bafethu umqemane siyabonga futhi hayi ngidlulisa kakhulu ukubonga ngiphinde ngigcizelele lapha bafethu uma ufuna umqemane lapha Facebook Facebook page ukuthi umqemane iqhola sedlebe bese ngivela uma ufuna i-account ya Facebook uthi Mlindi Mqemane Mbatha bese ngivela lapha na TikTok uthi umqemane Olundi Edlebe inamba yami 076 766 145 076 766 1453 ngiyabonga ukuba futhi umqemane lo kashekile